Jukebox. Yeah. Ngithi ngiqale ngalelo esizwile ukuthi waliphiwa uyena uMr Ncwane. Yeah. No, but ukuzwa nje uvo lakho ngeside lakho ukuthi kulo 7 years ke manje uSifiso Ncwane engasekho. Impact yakhe ibe iveze lokhu uguquko emculweni gospel. Angibonga kakhulu ngibingelele kakhulu ku channel mfethu. Ngabingelele egameni kaJesu kama nami nguJumbo. Namhlanje i-birthday exubene ne-unveiling ye-role model yami Sifiso Ncwane. Ukuphendula umbuzo wakho namhlanje siyahlonishwa singena kuzo zonke indawo abantu igospel bayithatha serious because of into enzo Sifiso Ncwane long time ago. So silento esiyizona nje sihamba indlela umnikazi wayo ongasekho sayilima osayisebenza wadala into esiyiyo namhlanje. So uNkulunkulu nje siyambonga ngayo Sifiso Ncwane noma engasekho ngoba ama platforms awavula sisasebenza kona namanje. Kuyathokozisa ukuzwa ukuthi esikhathini esingaka nisahamba khona la enyathelweni zakhe senenza nokunye abengavamisile naye ukwenza ngenxa yemfundiso zakhe. Ngikuzubala nemicimbi ukuthi imicimbi usungena kunoma yipi manje. Ingena noma kuyiphi imicimbi ngoba our role model Sifiso Ncwane wayese ekhendleli indlela so kwaseka nesikhathi eside ubuke ukuthi ubani ongangena. So uNkulunkulu wenza kwayimina oxhaphakile ngisho ukuthi abanye abangeni bathi imina ojwayele ukuba khona endaweni ama event amaningi amixayo because of igama lakhe. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu mfethu ngaloko singathi nje noma engasekho angaqhubeka aphumule ngoxolo. Sibonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu futhi. Khona usafuna ngibuza wona incebo. Hayi no bese ngizobuza umbuzo wrong. Ubuze uzoba right. No uveze ukuthi uke before ucula igospel uqale baveze ukuthi uqala washayela ile yeah ubhuti une funeral iGospel funeral. So bengisebenza e-officeini lakhe ngimdrivele imoto ngenza lapha ngenxa yokushoda kwestaff. Engimbonga kakhulu naye ngoba eqala kwami ukudrive imoto ngidrive nje imoto zakhe ze-business ebengikwazi nokuya ngazo futhi emculweni. So ila uNkulunkulu wangibona khona ngisuka khona lapha endaweni yelento yemakhazeni phela bengisebenza khona kwi-funeral. You work at the cars usebenza amakhazi ethi amakhazi asingesikhazi. Yeah, it's a cars. Sibonga kakhulu kuJumbo uJumbo sedele waliphiwa uSifiso umvo kaNcwane. Yeah. Ubheke kwacaca ukuthi role model yakhe so yekana ukukhuluma into engahlangene nayo kuma social media nibonile ikhonzo ukuthi ihambe kanjani yokukhumbula uSifiso and washo futhi ukuthi isibusiso wasithola kanjani. Mongena isho usazokuthola lokho.